Good morning, children. Sanibingelela bantwana. I hope you are all well wherever you are. Ngiyathemba ukuthi nonke niyaphila ilapho nalapho enithola nikhona. Today I brought you a picture. I just love looking at this picture, Ms. Wayiga. Namhlanje nginiphathele isithombe engithandayo ukusibuka lesi. Look, children, can you guess maybe? Bantwana ngaqagela mhlambe. Maybe you can guess who the people in the picture are? Mhlawumbe ngaqagela mngani ukuthi obani laba basesithombeni. I wish I could hear your answer. Hawu ngiyafisa ukuthi ngabe ngiyanizwa ukuthi nithini. Now, look how happy the people are. And this lady here, she seems to be the happiest in the group. Bukani ukuthi bajabule kanjani labantu futhi nalo wesifazane ngathi uyena ojabule kakhulu. And this lady has got a very, very special story. Lo wesifazane lo unendaba eyigugu kakhulu. We don't know her name. We only know that she lived in a village called Shunem. Hayi ke asiyazi indaba igama lakhe lo wesifazane kodwa siyazi ukuthi wayephila kulelozi eChunem. And the Bible writes the story of the woman living in Shunem. IBhayibheli nje lithi nje owesifazane owayehlala eShunem. Imagine I would write a story about you and I would say, the girl in Mapumulo. Awucabange nje ukuthi ngibhale indaba ngawe ngithi intombazane yangoMaphumulo. Or the child that comes from Paris. Mhlambe ngithi umntwana oqhamuka le eParis. Or maybe the girl in Cape Town. Mhlambe lo intombazane le eCape Town. Imagine, what would that story be about? The story about you. Awucabange ukuthi leyo ndaba ngawe izoba indaba enjani. Now this lady who lived in Shunem was living with her husband in a small house. Manje ke lo wesifazane wayehlala eShunem wayehlala nomkhwena wakhe endlini nje encane. And she would do the household, clean the house, bake bread, make supper. Wajwayele phela uklina indlu, ayenze umbhede wakhe, enze nesapha. And maybe her friends or neighbors would come, they would tell each other something and do the washing. Mhlawumbe abangani bakhe babeza exoxe nabo. And sometimes, without her knowing that it would happen, there would be a knock at the door. Kwesinye isikhathi ngaphambi ukuthi azi yena wayezwa nje ongqongqozayo emnyango. And then she would open the door, and often that was the prophet who would come and visit her. Njalo isikhathi esiningi kwakuwumprofethi owayefika ezomvakashela. And she knew when he came, she would just quickly think, do I have enough bread? Can I bake another fresh bread? Is supper ready? And she would lay the table. Wayebheka ukuthi hawu nginaso isinkwa esanele futhi khona nisapha kazoyidla esheshe enze ukudla emenzele. And it wouldn't be a problem for her that supper. She wouldn't sit with her husband and eat. She would serve something to drink, make sure there's enough of everything. Wayengeke ehlale nje yena nomkhwenyana wakhe edle kodwa wayewuyena ophithizelayo enze isiqiniseko ukuthi wonke umuntu utholile ukudla. And the prophet of God knew whenever he was sent by God to preach the gospel or to encourage people to serve the Lord, he could stop at her house. Lo mprofethi wayazi njalo ukuthi njalo maya endaweni ethile ethunywa uNkulunkulu eyosiza abanye abantu wayazi wayedlula kulo muzi walo wesifazane. She was free. Anytime he could come, and then she would make him something very nice to eat. Njalo wayekhululekile wesifazane ukuthi ngisho engadlula ngasikhasini emenzele nje okudla akazokudla. She would never think, I hope he doesn't come today. I haven't cleaned. Wayengacabanga ukuthi awu mhlawumbe ake ngathi ngadlula namhlanje angixinile. Or maybe say, no, today he must go to the neighbors. Why doesn't he ever visit others? Why must I make more bread? Kwesinye isikhathi mhlawumbe ecabanga ukuthi ayi mhlawumbe akaye komakhelwane namhlanje
indaba engakwabanye ngoba sokudinga ukuthi ngenze esinye isinkwa. It was never too much for her, and she never knew when the prophet would come. Kwangasinto enzima kuyena, wayengazi futhi ukuthi umprofeti uzofika nini. And then came the day when she even went to her husband and said, "Please, can't we on our flat roof on our house build another room for the prophet?" Ngolinye usuku waya kumkhwena wakhe lo wesifazane ukuthi wamcela ukuthi phezulu endlini ngeke yini sakha enye indlu yokulala. It must be a nice new room, and she even knew what the prophet all needs in that room. Futhi wayazi ukuthi kufanele kube indlu enhle eyazi ukuthi umprofeti uzodingana kuleyo ndlu. And the husband agreed, and the builders came, and she got everything ready. Umkhwena wakhe wavuma balungiselela yonke into nabakhi bafika. And this is where our picture comes in. Yilapho ke isithombe sethu lapho siqhamuka khona. The room was ready, Hayi ke indlu yayisilungisiwe. and the prophet had come again, and here's the husband and the lady showing him that beautiful new room. Hayi ke wayefika nomprofeti wayefika ekhona lo wesifazane nomkhwena wakhe betshengisa umprofeti indlu yakhe. And she knew the prophet will need a chair. The Bible tells us that. A table, Wayazi ukuthi umprofeti uzodinga isitulo, itafula, he needs a bed and a lamp. neBhayibheli liyasitshela lokho futhi udinga nombhede nelambu. Can you see her joy that the prophet can now even stay over for a few days in her house? Niyabona nenjabulo ukuthi umprofeti engahlala ehlala endlini yakhe. She was so happy to show him, and he was thankful and happy. Futhi wayejabule esifazana ukumtshengisa umprofeti, nomprofeti wayejabule ebonga kakhulu. And I'm sure then she always looked that there's oil in the lamp for the prophet. Ngiyathemba nokuthi nje wayebheka njalo ukuthi asekhona amafutha kwilambu likamprofeti. And she made sure the bedding is fresh for when the prophet comes again. Wayenza futhi ukuthi umbhede ulungile lapho kuzofika khona umprofeti. And children, if you want to read the story in 2 Kings chapter 4, you can read it later, the whole story. Bantwana manifuna mhlawumbe ukuyifunda le ndaba amakhosi esibili isahluko sesine ungayifunda le ndaba. But this lady received a great blessing from the Lord for what she did. Lo wesifazane wathola okukhulu isibusiso esikhulu esiqhamuka kuNkulunkulu ngalokho wayekwenzile. Now I want to ask you, if your mom or dad invites a prophet or any visitor, a child of the Lord, what is your reaction in your heart? Mhlambe ke mntwana wena mhlawumbe umama nobaba bayamema umuntu othile noma umprofeti kuthini enhlizweni yakho? Do you think, "Oh, I wish they wouldn't always come, then I have to move out my room"? Mhlawumbe ukuthi nje ngiyathemba ukuthi ngathi bengahlali bengezi njalo ngoba sengizodinga ukuthi ngiphume endlini yami. Or I can't even sit at the table with my parents, I have to go and make coffee. Noma ngikwazi nokuhlala etafuleni nabazali bami sengidinga ukuthi ngiyokwenza ikhofi. Or do you help your mom in this and say, "Yes, mom, I will get some flowers to put next to the bed"? Noma uyamsiza uma wakho ukuthi hayi ngizothola imbali engizoyibeka eceleni kombhede. And you even say, "I can make the visitor a cup of tea." Noma umtshela uma wakho ukuthi ngizoyenzela isivakashi sethu inkomishi yetiye. And even if you're small, you can get a tray out that's clean, Uthatha itray eliklini, and you can get a nice cup and maybe warm up some milk. nenkomishi ufuthi unike nobisi. And maybe you even find something sweet, that you can, a cookie or a rusk that you can offer the visitor. Noma yini nje ekudliwayo ongatholela yona isivakashi. That means your mom and you are a team. You're working together and you're helping your mom. Chaza ukuthi wena noma wakho niqembu nisebenza ndawonye niyasizana. You know, children, the Bible says the Lord will even reward if we just give a glass of water to someone else. Niyazi bantwana iBhayibheli liyasho ukuthi uNkulunkulu uzosivuza ngisho ngathiwa sinika nje inkomishi eyodwa kumuntu yamanzi. We should be so happy if we get someone in our house
And if we can help them spread the gospel by helping them, Singajabula kakhulu ukuthi masithola umuntu ekhaya esingamsiza ukuthi siqhube ivangeli ngokubasiza nje. now children, before we close, I But- want to ask you, Bantwana ngaphambi kokuthi sithandaze ngifuna ukunibuza. do you know there's someone else who's preparing a room? Niyazi bantwana ukhona olungisa ikamero. Even while we sit here and listen to Kids Life, Njengoba sihleli la silalela iKids Live. thinking, how can this room be very nice for the child from America or this child that is in far Russia? Mhlambe ukuthi le ndlu le ingaba inhle kanjani ngale mntwana lo uqhamuka le eMelika noma le eRussia. Preparing a room for us. Usilungiselela indawo yokulala. Yes, you guessed right, and you listened right when you heard the services recently about Ascension Day. Njengoba nizwile bantwana ngomenyuko kulezi inkonzo sizwile. It is the Lord Jesus. Inkosi uJesu. And he said when he went to heaven that he will go to heaven to prepare a place for his people, his disciples. Ushilo ukuthi uzohamba ezulwini eyolungisa indawo elungiselela abafundi bakhe. Don't you want to be a disciple of the Lord and help the Lord, even if it's in small things? Wena uthandeni ukuba umfundi kaNkosi uJesu umsize ngisho ngathi into incane kanjani. Look at this picture of a beautiful room. Buka nje lesithombe sendlu enhle. And this other picture has got even a car as a bed. Buka nje lesi sithombe indlu umbhede wakhona ngathi imoto. Or would you like to have a slide in your bedroom? Noma mina mhlambe mfana ufuna ukushibilika nje embhedeni wakho. Isn't that nice? Awuthandini lokho. Now imagine if that is a room on earth, how much nicer will the room be the Lord will prepare for you and me? Awucabange ukuthi mawuthanda indlu enhle kanje emhlabeni, indlu ke esilungiselelwa uNkosi uJesu ezulwini izoba njani? Maybe on earth you and me will never have such a nice room. Mhlambe mina nawe la emhlabeni ngeke sibe nayo indlu enhle kanje. But let us prepare our hearts that the Lord Jesus can prepare for us a room. Akodwa silungisele inhliziyo zethu ukuthi iNkosi uJesu isilungisele indlu le ezulwini. Let's pray together. Asithandazeni. Lord Jesus, thank you for this example of the lady from Shunem. Nkosi Jesu siyabonga kakhulu ngalesibonelo ngalo wesifazane waseShunem. And please help all of us to take the opportunities where we can help you and do good. Siyacela usizo usithathe leli thuba ukuthi sisize ukuthi senze okuhle. And help us to also prepare our hearts that we don't complain and that something is too much for us to do for you, but that we are ready. Siyacela usizo ukuthi singakhononi ukuthi into inzima kuthina futhi kodwa sibe abantu abalungiselekile. That we are ready to help and ready also in our heart to go to heaven. Ukuthi silungele ukuthi sisize futhi nasenhlizweni zethu ukuthi silungele ukuya ezulwini. We ask that in Jesus' name. Siyacela lokho egameni kaJesu. Amen. Amen.